Ehlana sezathi senibongelela kwesimanje News Channel famahlobo lo phasana ngomcrash amandiya. Itori ezinkulu nezithanda kakhulu eSouth Africa semembezelela ukuthi ngenxa ye lockdown edalele coronavirus izophoqeleka ukuthi zimise ukuqopha kwazo noma ukuvela kwazo. Ngimabona ukuthi njengoba sazi ukuthi njengoba kade ukhona i-lockdown bebengakwazi ukuqopha. Lokho kumenyezele umphathi wenhlelo zakaMzansi Magic uthe iThe Queen, iSpire neGomora sebephelele iziqephu okuzodala ukuthi ngeviki lokuqala la May bazoma ukuveza zona ku-TV. Wasesho ukuthi ezinye izinto uzochibiyela ngezinhlelo ozochibiyela ngazo uthe zoba mnandi wasezisho izinhlelo zakhona ezichibiyela ngazo. Okubalulekile futhi ukuthi iThe River ngeke isaba u-30 minutes njengoba sazi sizoba yi-hour ukuze kuvalele izikhala lezi ezovuleka. Izona-ke ebesiniphathele zona okwamanje, kodwa ngoba sazi ukuthi kwesimanje indaba ayipheli, kodwa ngokuzayo sizohlangana futhi. Siyabonga.